Salmon salibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. This is a wonderful time. Sizokhuluma nani bafowethu sizaxoxa. This is Enos Nxumalo, all the way from Gandabadiliga. He's a brother to many and in Christ, and is a father to the few and a friend to the few. Wow, what an introduction. Angambi ngathi ngihamba nomfundisi uJaca, all the way from United States of Abundant Life Global Ministries tabanga mina wantu abadilike nowase Abundant Life. But anyway, mfundisi Baba, siyazi ukuthi in our Christian world ebandleni lika Christ kukhona ongazuthi bahlushwa into esine solution yayo. yeah. But namhlanje ngifuna sibheke lento izwi lenkosi elikhuluma ngayo omoya. Yeah. Because I understand mhlambe sizohlala kodwa noma kwemibili kule ngxoxo ethu namhlanje. Yeah. But ngiya understand ukuthi kunemoya ekuthiwa ababusi, principalities. Kube nemoya territorial spirits. Yeah. Those are kind of demons. Imoya yendawo. Yeah, that's true. Imoya igodi. Yebo. Then kube nemoya sithi ama evil spirit, imoya emibi. Sibe nemoya ekhohlakele, esibiza ama wicked spirits. And then bese siba nemoya esibiza ama dirty spirits. Yonke le moya engcolileyo imoya eyahlukahlukene, and then isebenza ngokuhlukahlukana kwayo. But ngaphansi kwale moya, and then sizobona ukuthi ila khona imoya yobuhlobo futhi lobuthakathi. Yeah, khona la. Khona la. It's not like umoya wodwa. And le moya kuyenzeka ibahlasela abazalwane. Ibahlasela nabasendlini yokholo. Abanye bayithola ukuthi ba-operate ngaphansi kwayo. Baphila ngaphansi kwencindezi yayo, and babona abazalwane izinto sengathi azenzeki, okanye they don't have favor, okanye abana authority, abanye abanamandla, kanti basebenza noma bavalelekile kulolu hlobo lemoya. But ke balaleli noma babukeli, siyathanda ukusho ukuthi likhona ibalsam kwaGilead. Yeah. I-solution. Yes. Ikhona. But namhlanje ngamabomu mhlambe ake singayi kuma evil spirit or wicked spirit, territorial spirit, evil spirit, wicked, territorial, and principalities, yeah, and powers. Mhlambe ake siqale la komoya abangcolileyo. How many are they? Yona le Ngoba ke engcolile kwayona yehlukahlukene. Maybe ake ngikunikeze ithuba, and ngimthanda njenge expert. Asisho ukuthi ngoba mina ngihlangane nalento yokudila ngomoya ngenxa yesambulo. Yebo. Singathaba igama lesambulo. Ngenxa yesambulo nangenxa yenkonzo uNkulunkulu okuyena ngifake kuyona. So then, but okunye kwakho ngikufunde as I'm helping people, noma uNkulunkulu engisebenzisa eksize nabantu. Asifuna ukukhuluma, asakafiki kule moya yo satanism or and different types of witchcraft. Yeah. Or Kutan or Krakahoa and all these things. Yeah. But sazoke sibambe kule lolu hlobo nje lo. Yes. Yes sir. Okuyilona olucommon noma okuyilona olubambe abantu kakhulu. Mhlambe enye into engasilekelela mpostoli ukuthi kuningi ukubuka kwabantu, kodwa ngesikubalekela ukuthi le mimoya ikhona futhi iyaphila. Usindisiwe noma ungasindisiwe? Usindisiwe awusindisiwe, ngoba mhlawumbe kuzoba kuhle siyilekelekile nangizwi lenkosi. Yes. Mhlawumbe omunye umuntu uzothi ngiyanizwa niyachaza, kodwa ke mhlawumbe ezwini singayirefer kanjani? Asilithathe. Afele silithathe.
Sizofunda uMatthew chapter 12 uverse number 43 mhlambe asike siqale lapho. Lithi nxa umoya ongcolileyo esephumile kumuntu, umoya ongcolileyo esephumile kumuntu. Cela sibambe nje lo balale ngoba sizohamba naso, ngicela ukuthi ubamisise. Nxa umoya ongcolileyo esephumile kumuntu, lento isho ukuthi umoya ongcolile uyahlala kumuntu. Awukwazi umoya ongcolile ukuhlala kumuntu bese umuntu eba clean ehlela umoya ongcolileyo ngoba umuntu uphenduka umoya ophila kuye. Umuntu ama result womoya ophila no ruler impilo yakhe. Kubonakala Ngesilungu ekuthiwa manifestation, umanifesta lolu hlobo lomoya lento engene kuye ngaphakathi njalo nje. Bese lithi uyadabula izindawo ezingenamanzi, efuna ukuphumula. Uyadabula izindawo ezingenamanzi. Futhi bese siyayibhekisisa ukuthi imimoya iyazazi ukuthi iphilo ngaphi. Ingakho lithi udabula izindawo ezomileyo ezingenamanzi, which means lo moya uyazazi ukuthi uphilo ngaphi. Akona uma asemanzini. It's not kind of a marine spirit. Lo okanye asithi akusiyena unonhlanzi noma usilo samanzi. Uyadabula lapho. Umoya waseyindaweni ezomileyo ungcolile, awuzwani namanzi nalawo akhona. Ufuna indawo ezomile ngoba awuzwani into engase uyenze ibe clean. Ngeke ufanise nalo owuthola ngithi uMark chapter 5 la lithi uJesu wahlangana nendoda emathuneni, lithi imimoya engcolileyo. Lize lithi iBhayibheli yathi ungasisusi kule ndawo region ngoba imimoya iyazazi ukuthi ingeyakuphi, ngoba imimoya iyazazi ukuthi imengcolileyo ehlanganayo namanzi naseyindaweni eseduze namanzi ngoba iyaphuma yayingulubeni, ingulube zabaleka yathi wema. Oh yes. So lolu hlobo lo lithi uyayidabula awuzifuni indawo ezinjani ezinamanzi. Futhi nawo nje ngingaze ngicleaneke. Kanti ngavese ngokwama territory angithi even kuyona le yamanzi khona yasemfuleni, okay, neyamadamu, osoba khona neyasolwandle. Ingakho kuno marine spirits. Marine it's a sea. Yeah. But le yamanzi sizomela sike sikutholele ukuthi labe singesibathini ngoba ila ngazikhona ukuthi ila othola khona isilo samanzi. And nakhona futhi unonhlanzi yamthola khona la ulwandle emfuleni. Okay. Yes. And kodwa ke bobabili lapha futhi bayatholakala ngala. Kodwa ngala usuke negama elikhulu ngokwerank. Mase bizwa ngenkosazane unonhlanzi. Okay, yes. Okay, mhlambe siqhubeke la. Lisithi uyadabula izindawo ezingenamanzi, efuna ukuphumula engakufumani. Bese ke ethi uJesu la okhuluma ngicela sicacise lokho. uJesu lo eaddressa ini indaba yemoya bese ethi khona uthi ngiza kubuyela endlini yami engaphuma kuyo. Umoya ubuza umuntu ngendli yakhe. Hey madoda. Yanku le ndaba umuntu lo kodwa umoya usumclaime ukuthi uyini ngoba uhlala kumuntu. Manje kodwa mpostoli asikhulume phela ukuthi umuntu mekathi unendlu uyivula ngesikhathi asithandayo enze lokho akuthandayo futhi nesetup yangaphakathi kuba isiphathani yomnikazi wendlu even nokhala. Okay. Wendlu udetermine umnikazi wendlu ukuthi ufuna ibukeke kanjani. Ngamanye amazwi uthi imoya engcolile iyakwazi ukumshaper umuntu ela iyakwazi ukumpenda umuntu. Bazofakaza abantu asike sikhulume lento singayihlonisi ukuthi kuyenzeka umuntu bayothatha emzini womuntu bethi mebehamba lokhanjwayo baveze omunye umuntu. Hayi ngikhulume nje ngescenario singakafiki la kamsindisi. U-anti wami
wakwathi nje impela wanenkinga endaweni wacishwa shisela umuzi ngenxa ukuthi ubevela endaweni eziningi mekuyobhulwa engazi nanokuthi ungathatha u-anti sasimazi thina wangazi nanokuthi ungathatha ini uhlanganise nani ukuze kuphume into ekuthiwa yini umuthi ngenxa ukuthi banye babegangile bathatha insila zakhe my God ukuze mabesebenza into yabo kungaveli bona uvele bani uvela u-anti lo wasemndenini so lento isiyasho ukuthi bamthathile bampenda bamnameka bamnika lolu hlobo lwakhe lesithunzisana somoya ingakho ke ngiyifakazela lethi impostoli uma uyakwazi ukukushape ukhode ube enye into ongeyona ukuze ukwazi ukufeza ini ipurpose ethile ingawulithi la khona uthi ngizakubuyela endlini imoya sidelela endlini engaphuma kuyona bese lithi esefikile ayifumane ize ishaneliwe ihlotshisiwe ngiyayithanda le kaJesu ngoba ikhona solution la yeah just bamba verse number 45 ke sesivala bese thi abesehamba ke abuye nabanye omoya abayisikhombisa ababi kunalo kade uphumile kahle kahle bekuphuma umoya owodwa la futhi sekubela kulento kade uyisho ukuthi nemimoya inama ranks yep imoya ilingana demons are not equal and then they operate in different ranks le 7 abuya na uthi more wicked spirit and isimo salomuntu sibe simbi kakhulu kunaqala now ngifuna mhlambe ke sichaze lemoya imapha ama symptoms iziphi impawu esingabe thi zikhona ukukhomba ukuthi umuntu mhlambe uhlushwa imoya engcweleyo mhlamba asikhulume ngento esobala nje abantu abayijwayela abagijima lonke izwe la njoba nje thina hleli sibathandazela uNkulunkulu asisiza abantu baphile ukhona into ekuthiwa isilwane yep lento nje ekuthiwa isilwane umuntu uphupha bazi bayibize ngo spiritual husband or spiritual wife yonke leyo nto leyo lowo sekucaca ukuthi kunomoya abakushadise nawo and ngendlela eyingozi ngayo lemoya iyakwazi ukubamba ikusasa lomuntu ayingilinganisa kunabantu abazi kahle nje ukuthi menge ngaphupha ngelele nomuntu noma ngabe kuthiwa ngiya kwi-interview ngakusasa omunye ngaphupha uhlobo lwento ethile mhlambe ngifuna ukuyibeka kahle aphuphe indle sisho njalo isizulu uma kayiphupha nje ebusuku definitely sure ngakusasa noma ngabe kuthiwa uyazi ukuthi usuku lwakhe lunjani lona so umngcolo umonjane ongcolile uzomngcolisa ebusuku kwesinye isikhathi umoya olwanguzayo endaweni nje kwesinye isikhathi kuumoya ongena ngokuthakatha ophekwayo ohlanganiswa thatha izinto ezingcolile now sizobuka lelizwi lenkosi engeke ngaxoxa ngalo ensukweni rasakhathabayatha Jesus says in John 6 verse number 63 yeah uthi amazwi engakhuluma kini angumoya nokuphila angibindi so amazwi engakhuluma kini awumoya nani nokuphila sengithi ke when people are forming noma uma abantu abathakathi bakha yeah idemon noma umoya ozokungcolisa bahlanganisa izinto abayihlanganisayo bese bekhuluma amazwi mase ba umoya oh yeah ngoba amazwi awabonakali kodwa ukuphila kwamazwi uma ngithi nje thatha le phone noma letha la le phone ayikho into ezobonakala ukuthi kuzobonakala ukuphila the action wena usuletha iphone amazwi lawo engakhulume kuwena ahambe ngomoya awumoya angena kuwena ase enza wena wenza
lokhu futhi mina mangiletha ngimanifesta umanifesta Ah, ngasanta yeah. mayata Jesu. into ekhulunywe kuwena. So now again abazalwane kumele be-understande lento ukuthi there is importance of the words we speak, amazwi eswamukelayo, amazwi eswakholwayo, ngoba angumoya. So okay, for instance isichitho noma isiqalekiso asenziwa asikhandwa asikhandwe, yes, let's kodwa siyakhulunywa yizwi elingumoya bese liyadeliver. Igama elithi isiqalekiso lisho ukuthi unikwa amandla okwahluleka wahluleka. okanye uphucwe amandla okuphumelela. Yonke into oyenzayo ayikwazi ukwenzeka because the power to succeed is taken away. Okay, igama elithi sibusiso ngokunjalo usuke uphiwe amandla okuphumelela. Now not evil spirit but dirty spirits, imoya engcolile imoya ethunyelwayo, ngabe usathane uyise moya yonke okanye ngabe umuntu okuzondayo okanye ngabe umthakathi okanye ngabe i-area okuyona. Asikhuluma iqiniso kule ncwadi kade uyikhutha again. Yes. I-area okuyona kunemoya ehleli e-operator from the area wazi ukuthi le ndawo yala le ndawo kunemoya engcolile. Ngiyathanda ukusho ukuthi nami ukugcizelela kulokho okushoyo, imoya engcolile ijwayele ukubonakala ihambisana kakhulu nenhlupheko, that's true, nokwahluleka, nokuzidelela, nokuzibukela phansi. Ayikhona kodwa lokho. Kodwa imoya engcolile ihambisana kakhulu nenhlupheko. too much. And uyakubona nasendaweni mhlambe kusuke nje insizwa nje kahle nje buke kahle ijongo nje linele lingangenwa umoya ongcolile uphambana ikhanda. Kwesinye isikhathi eyikhona iTestament ensandokizwa bafethu. Insizwa ke yahlanya. Okay, iphambana ikhanda iyeke ukugeza, agqoke ingubo zize idabuke, akuyeke ukudla okuright, ahambe enekhaya bemthanda ekhaya bengamuphi ukudla, bafuna ukumupha ukudla kodwa ancame ukuyodla ukudla okuyizinsali ezisemgqomeni. It is sign yokuthi lo muntu ngale kokuthi uyahlanya kodwa unomoya ongcolile. Njalo umoya ongcolile uyafuna ukuziveza wona. Ngike ngathi kwenye indawo ngikhuluma ngesign yomoya ongcolile. Mhlambe you can say something about umoya ongcolile as a sign. Yabona nje baba, mhlambe njengoba ukhuluma ngesichitho, nanokuthi asingakubalekeli, ngifuna ukuthinta le point ukuthi asingakubalekeli ukuthi lezi zinto abantu bayikhanda. Kunezinto engafanele sizibalekele abantu bazazi. Lezi zinto ziyakhandwa and bayikhanda ngezinto zani zemvelo. Thank you. And njengoba bese bekhande angilinganisa umuthi babe ukhanda bese kuthiwa uyakhulunyiswa, kuthiwa kuyaphahlwa and stuff. Thank you. Imvelo noma bafuthu ihlahla siyezwa. Mhlambe nizolwa nami ke ake silungisa nje Imvelo nje yezwa. uJesu waqaleka isihlahla. Thank you. Samukela sezwa ukuthi asophinde sithele. Thank you. So lento ikutshela ukuthi imvelo iyezwa futhi imvelo iyathunywa. futhi imvelo iyathuna. Akathi amanzi esemabi emfuleni uMoses hamba noIsrael wahlephula igatsha waliphonsa emanzini. Lalizokwenzani igatsha emanzini? Lalizoshintsha ububi obusemanzini. Amanzi aphenduka abamnandi. abamtoli. Imvelo inendlebe futhi inamandla Okuswa nokwenza. Ngithi fiki izwi ukuthi thiwa hamba ubulala usibanibani bese enze njani bese yenza. Hamba uchitha ini lwamuzi. Hamba umenza bemubi bebembuka babone indle. Kunabantu esibathandazele ejaci abafika benunga, Yes, anuke egezile, exubhile
emuhle afake neperfume kodwa anuke abantu abanukele sixoshe umoya okungcola umuntu into zakhe ikhanya njengoba esho uJesu ethi uma ukhishwa kumuntu uyahamba umoya onjani ongcolileyo umoya ongcolile uyahlala kumuntu ileyo ke kufanele singayibalekeli ukuthi lezi zinto zikhona futhi zenze njani ziyaphila ngoba meke bathatha nje isithombe sakho bakithi basihlanganisa nento thize engcolile bese bebiza igama likabani lakho la bese beyakhuluma amazwi abawashoyo phezukwale aba ngomoya nokuphila bese ahamba ayophila aphila kuba aphile kumuntu ofakwe lo moya lamazwi alethi failure ashawe abe isidaba angcole efundile ehola kahle ayikhohle aphume kwimention ayi emjondolo ushayiwe lo muntu ushayiwe uthatha izinto ezokungcola zahlanganisa zaseyinikezwa amazwi kwase kusebenza igunya lokhulumayo ngomoya zafike zaphila but again siyafuna ukukutshela ukuthi chabo mukhulu ongakithi unosezweni kanti ukuqhubekela phambili bampostoli la lezinto ziyakhiwa asingibalekele lo ngifuna sigcizele lo zakhiwa futhi abantu ngoba ziyezwa bazikhande zizophila kwena bese sithinda lo line ukuthi kunale moya engcolileyo ephila kuphi endaweni indawo othi uqhamuka nje uyisho ayibona igcwele ububha uyibuthi le ndawo nje inobubha ayikho into ephumelelayo ngihamba ke ngikhulume into izobathusa abanye kodwa ke ngoba sifuna ukusiza kunemukhuba egilwa abantu ngapha emathuneni alikho ikampostoli engathathwa inhlabathi yamathuna iphonswe egcekeni kuhlanganiswe nemithi ethile bese lo nhlabathi ithathwa iphonswe egcekeni balivale lelo khaya ukuthi akuyophinde kuphumelele umuntu bese sithi khona umuntu onjani ophumelela wawubona umshado emathuneni awukho wawalibona ibhizinisi lamathuneni awulikho wawubona imention emathuneni ayikho manje makuthathwa inhlabathi yamathuna ayophonswe egcekeni uthathwa umoya obusa kuphi emathuneni wazophila la ekhaya usho ukuthi ke lo moya manginamabhizinisi la ekhaya kuzomela uwaqede thula phela lalela kuke kwathi ngikhulekela umuntu enenkinga ibhizinisi livaliwe lingasanyakazi wathi umoya ingcwele uthathe inhlabathi yamathuna ahlanganiswa nohlanganiswa nakho yazothelwa egcekeni yazofakwa nangaphakathi ebhizinisini kwavele kwacweba kwazanywa everything bazama bagijima bahamba behla benyuka trying to revive ibhizinisi kwacaca ukuthi ibhizinisi it could not rise again could not operate because ukucweba kwesemathuneni kwasho ukuthi akho ithunzi eyaluzayo abafika bezongcwaba bathi qwa nebhizinisi laphenduka lafana namathuna into evakashelwa twice mhlambe a week but when the Spirit of God said it then sakwazi ukudila nomoya operator khona and then suddenly there was light and there was life and then people they started to flow without anything, without touching or channeling or throwing some substances in building. But again, I am saying to you, lendo isho ngifakazela le isho ukuthi kunemoya ehlanganiswa nezinto ezikhandile bese kukhulunywa amazwi. Ngiyathanda le ukuthi singayikhohlwa le ukuthi iyakhulunywa lento bese kuzomiswa ini leli ekhaya. Leli ekhaya lizo operate kanjani? Selinikwe le authority akuphi yasemathuneni yaniwa leli gunya ukuthi ke philani la nivale yonke into lento isithi makunemshado la ekhaya izochitheka makunamabhizinisi la ekhaya azophela yonke into enhle because ayikho into ekuthiwa iyo celebrate wakuphi emathuneni. Mfundisi ngenxa yesikhathi sethu mhlambe ake address le ethi
can these spirits work with prophets? Ngoba enye confusion ekhona abantu emasontweni. Yeah. Abanye bahamba benenkinga ezincane bebasontweni. Behambe bekumprofeti. Hey, wayithinta indaba. Bafika inkinga vele zande. Mhlawumbe ke sibheke ulokhuzana isambulo. Chapter 16, sibheke from verse number 13. Sibheke ukuthi can this work together? Chapter 16. It's chapter 16. Manje sikhuluma address abazalwane kakhulu bafowethu mina engahlanganyeli ebuzalwaneni nivumelekile namukelekile asixoxele mhlambe kukhona izinto enizoyifunda la kodwa siyafuna kakhulu ukusiza umzalwane and lezi zinto esizikhulumayo asikusho lokho babujaka we are not exalting asiphakamisi Yes, that's but we are creating awareness yokuthi kungenzeka ukuba usuzufuna ukumlahla uJesu ufuna yes. ukumshiya Oh, udikibele yes. kanti urojwa imoya engcolile awukho demon possessed Demon. emzumzalwane but you harassed or you are demonized. Sijwayele ukisho lento kwi deliverance class. That's true. Ukuthi a child of God born again umzalwane osindisiwe akacontrolwa but uyakwazi ukulawulwa ukucatshangiswa nokuhlushwa. Sizobuya mase siya endabeni zemthandazo nezinhlobo zakhona. Oh yes. Ukuze sikwazi ukuthi sik-empowerish ukuthi how to get authority over such. Oh yes. But for now we are creating awareness and kukhona abanye abangakakhulu enkosini but aba influence abantantiswa isiprofeta. Asambe mfundisi. Chapter 16 verse number 13 ufunda nje uthi ngabona kuphuma emlomeni kaDrako nasemlonyeni wesilo nasemlonyeni womprofeti wamanga Nasemlonyeni wani? umprofeti wamanga Hayi wesangoma. umprofeti wamanga omoya abathathu abangcwelileyo Omoya abangaki? abathathu. So which means kahle kahle komoya abangcolile. They can go in 3 different ways. Shaparas. Umoya kaDrako lo. Umoya wesilo lo. Yeah. Nomoya womprofeti Unamanga. wamanga. So lo mprofeti hayi ukuthi uzokhuluma izinto ezingamanga. Kodwa umprofeti wamanga which means the spirit that is driving this prophet. It's a dirty spirit. It's one of these dirty spirits. Ibakithi. Angaprofeta angakhuluma izinto okuyizo nezinto ezibonakalayo nezinto ezenzakalayo kodwa yena Uqobo lwakhe ungowamanga. And what's the source of lies is the devil. So now emlonyeni wesilo emlonyeni kaDrako nasemlonyeni kamprofeti wama kwaphuma 3 spirits, dirty spirits abangcwelileyo. omoya abangcolile. And njengoba engcolile uzothola ukuthi omunye uyakwazi ukusebenza ungakwazi ukubukeka uletha izinto ezinhle ungayiletha imali njengoba ade ngikhuluma indaba yaseshisa nya ukuthi kukhona umuntu okwazi ukulanda imimoya ezomlethela abantu kodwa ingcolile endaweni yokudla ingene imali Kodwa mothi uyayibuka umuntu uyabheka there is a sign okungcola okhona. Hayi ukungcola nje ngokwe character noma ngokwezenzo kodwa ngokungcola nje literally dirtiness. Ukubonakala ukuthi yazi ingcolile le ndawo. Kodwa ibhizi bayadla abantu. That's true. Baphuma ema-office begqokothayo bafike bahlale baphakelwe badle. So there are 3 different types of dirty spirits that we are seeing here. Yes, man of God. Talk. Bese lithi abangcwelile befana nezinxanxa. Bafana nani? Nezinxanxa. Amasele. Yes. Uhlobo othize lamasele iy'ngxanxa. Labo moya bangqangalaza they jump up and down you know and ingxanxa ayikazi ibe yinhle
Awazi ukuthi ingazahlangana nexoxa elihle ngisho into ebalelwe itwenze ichitho nje yonke lento incanci ijula ukubala ithola ifutheka inolaka. These are kind of spirits when we talking about dirty spirits. Yes sir. besethi ngokuba bangomoya bamademon hey benza isibonakaliso Again, they are spirit of demons. So in general, there are different types of spirits. yo Wicked spirits, there are spirits of demons. So which means demons, they operate as a hub. Jesu Yes. Demons, they have different characters. May the blood of Jesus cover you as we are speaking about these things. May the Lord God of heaven, the blanket of the Holy Spirit covers you. let it be Mata Messiah. These are a spirit of demons, which means in a demon, there are spirits. Ungacabanga ukuthi udila nento encane. Yabona uzazi uPawulo kwabaseFeso ethi asibambene nagazi nanyama. Kodwa sibambene nababusi nabaprincipalities and powers. Lalela mntakwethu. Pataya Ungajaha ukubaleka. We'll help you. Yes, man of God, talk to me. besethi benza izibonakaliso Baphuma emlonyeni womprofeti wani wamanga. Bese benzani? izibonakaliso hey besethi abaphuma beya emakhosini ezwe lonke ukubahlanganisela ekulweni kosuku olukhulu lukaNkulunkulu umnini mandla onke. Ake sibambe la because of our time. Lalelani bafowethu. Lemoya ayinanhlonipho. Hey Jesu Lemoya ayinandaba nokusonta. Lemoya ayinandaba noma ungakhonze bandene etisindisiweyo. Right there you can find umoya operator njengeyinqanqa. Iy'nqanqa they come in different sizes. They come in different shapes. Some they come in different colors. Iy'nqanqa. Khona inqanqa ebizwa ngovete. yeah Leyo kuthiwa ixoxo noma isele lamasi. yeah Lele ebethi liyakwazi ukuhlala ninamathele kumuntu. laktan Yes, nithi plankton ngapha ngakini. Yeah. Thina ngapha ngakithi sithi inqanqa. Uvete. yeah Yayibona? So lazy they come in different ways. They jump up and down, they jump around, they play some mind games. Kuyenzeka ukuthi umzalwane emthanda uJesu but ngenxa ye-influence and le moya ikhishwe, ngicela nilalele bafowethu, ikhishwe emlonyeni umprofeti udrug isil umprofeti. So now which means these spirits they operate as iy'nqanqa kodwa ziphuma khona emlonyeni emlonyeni. So there are people who are dangerous when it comes to authority. People who can create isichitho ngomlomo. komlomo. Yes. Isinjalo isiqalekiso. Kunjengomuntu nje athi mina menke ngadinwa ngakhuluma into phezukwakho iyenzeka. Like asikhulekela intombazana. Omunye usisi ehlushwa umoya obungoma. But into yakhe wathi meke adinwa. Uzoyibona le video nayo yayazi. Meke adinwa. Akunqeni ukuthi kufizitsha same time. Kwispace sakhe okanye kusuka intuli kwispace sakhe okanye kuduma izulu. Umekathukuthela kahle. These are people who are controlled by these spirits. By these spirits. Abahamba now. Abanye they have tried everything. Le moya iyakwazi ukungcolisa uhamba ungamgeleki. Wenza everything according to the book. But ucaca ukuthi umzalwane awumukeleki. Ikuthanda indoda yakho to the moon and back.
but uthi uyafika kwabakubo bakunyanye ibhadi bangakwamkeli emzini uyinsizwa uyiphethe kahle ukholwa unemali and you want to do everything right but ungamkeleki bangakuthathi serious even abantu abesifazane uthi ufuna ukuganwa yonke into yakhe ufundile iyahlapha usebenza everything iyahlapha but because there is a spirit that makes you dirty mfundisi let us close ngenxa yesikhathi what can you say ake sivale but ngithanda le ethi egcineni esivala ethi lemoya emithathu but la siqale khona wawumo thank you kusho ukuthi kuyakwazi ukusebenza as a single and uyakwazi ukusebenza in groups thank you so which means lemoya iyalekelelana yebo baba ingakho kungaba nento engaxaka wena ekhaya bese kuba khona into enixaka nonke emndenini which means ninebutho elihlasela la ekhaya nibe nenkinga akushadi lutho la ekhaya akuthengwa monto la ekhaya amabhizinisi ale ekhaya aqala aphelele ucela ukuthi sibuso sikhona yakhiwa ayipheli izindlu baze bahambe bethi bayobheka kanti baya kulomprofeti wamanga enze njani akhuluma izinto kucaca ukuthi into zale ekhaya ziphethe icharacter yenxanxa uxhumala angenela ingakho nama relationship ungena kule aphume kule angene kule because icharacter yenxanxa awulibona lihambe khona ingakho umuzwe ukuthi ngiyasebenza ngisebenza kanzima mawuthi ubheka imphumela ukuthi asicheke phela ngoba umnenku uyabonakala la uhambe khona inxanxa ibonakala ngoba ihlala la ihlale lapha ihlale lapha lo muntu umpostoli mayimbambe kahle lento uzama izinto eziningi ngesikhathi esisodwa akakwazi ukufocus akakwazi ukubekezela because unale character yani yenxanxa kwenzeka lokho agxume aciwe lokho agxume unenhliziyo encane nama relationship angena kuona unane unalo moya wani ogxuma umoya wani wenxanxa ugxuma uyahlala nansi into ebhlungu ngenxanxa ayifuni ukuhlala phambi kwamehla abantu thank you isikhathi esiningi futhi iyayifihla uze kuthiwa uneconsi akafuni ukuhlala nabantu liyabhavumula unolaka kodwa khonto engiqaphele ngawo make kanetha enze njani uyawezwa banga ini umsila isho ukuthini lento ukuthi abanga ini umsila njengoba kunetha kulezi insuku ayazokala awabonakala kodwa njani ukhona umsindo wakhe effects kubonakala ngemphumela uthini kumlaleli can Jesus solve this problem uJesu udinga sine direction udinga umuntu ozokuyazi into adila nayo usebenza kanjalo uthi awukwazi ungena endlini esiqhwaka udle impahla yaso ngaphambi kokuthi uqale ubambe isiqhwaka usibophe impostoli bese uphanga impahla yaso ngicela ungena kancane kulethi uJesu ufuna uyazi into uyakhumbula abafundi bakhe behlulwe idemon adeliphonsi ngane emlilweni nasemanzini lithi kade bezama bahluleka kodwa lo moya wawu address wathi wena moya wawu identify moya ubumungulu uma kuyena lithi wabusumhluthulela phansi yes laba bebemthandazela kodwa bengaka identify ukuthi bathila inhlobo yomoya thank you mfundisi ubiza ngegama umoya wasuya manifest susesibuye lapha emathuneni mayibuza ukuthi ni inhloboni bathi ngama legions yes so now one has to be able to identify and approach that spirit and rebuke that spirit ngamanye amazwi hayi ngoba kunesonto eligcotshelwe ukukhipha amademoni kodwa umfundisi noma umpostoli noma umvangeli noma umzalwane ebandleni ukhona yini one insight and understanding for you to be helped ukuze ukwazi ukuthola usizo yiza einkonzweni ezivulelekile njoba sobe sinomhla ka1 ngoNovember eDurban Station so sizobe sinale nkonzo uma uhlelo usheshe wahlangana nale program make it a point mhla ka1 November ungaphuthelwa
and lapho sokumemezelela i-deliverance class again. Oh yes. Ukuthi ilinini ilanga esizowozani sihlale so that we can talk more and then pray for you and cover you and equip you. Hayi nje ukuthandazela but equip sikunikeze ikhaya zokwazi ukudila and noku-identify lento isho mfundisi identify the spirit and then approach uzathi uJesu lolu hlobo This one. yes this kind ayiphumi ngaphandle kokuzila ukudla nokukhuleka so which means akhona amanye aphuma ngokuthi ngikubuke nje kanje avela abaleke Ngoba phela nabafundi lithi bake babuya bajabula bathi moya isithobele bathi lolu hlobo khona uhlobo lakhishwa indwangu zikaPawuli amaduka ayisuswe emzimbeni kaPawuli kodwa hayi lolu hlobo khona olunye uhlobo oluphuma nje kuthiwe igama likaJesu noma lingamenyezwa ubani lolo hlobo liphuma. Are we exalting them? No. We are trying to help you to understand ukuthi ayifani ayilingani futhi namarenki akhona adinga amarenki ngala embusweni wokukhanya. Iqiniso lesingasisilifile. Balekela. Akena wonke umuntu ozothi ngegama likaJesu mase kuyalunga. Amadodana kaSkiva asho athi ngegama likaJesu. But hey uJesu okhuluma ngaye siyamazi noPawula lo. Siyamqonda but who are you? Abashaya abadabula. We are inviting you to our programs. Oh yes. Don't make a mistake. Like this page, follow and share. Please. But you can get to our bio. You can check our numbers. Go to Facebook, you can check into WhatsApp. We are here just to help you. Egameni likaJesu. Usijoyine nangeviki elilandelayo. Lolu hambo lusaqhubeka. Amen. Balelisa mfundisi. Ake sivalelise balaleli ngizovalelisa ngelithi lolu hambo lusaqhubeka. I-podcast elandelayo sizothi ukujula kancane kusayi introduction kodwa kukhulu leza luyanyelela ngoba inkonzo esingesiphika ukuthi uyibekile abundant life uyibekile umapostles ngakuhlonisa lokho ngoba siya understand vele into bechaza ubaba ukuthi uKristu sinikile uyasho bakithi uJohn chapter 1 verse number 12 bonke abamamukelayo babanika amandla baba abantwana baka uNkulunkulu ingawo sithi famhla 1 so that sizokhuluma more then bese ke uyacijwa nawe ukuthi cha nawe ungakwenza lokho usezwini kuyilungelo lakho ezumzalwana khona owabefundisa umntwana kaNkulunkulu ukholelwa kuJesu nasemandleni akhe impilo ibalula lukho futhi uhlobo sikucacisa alukho uhlobo lemimoya olingaphezulu kwegama likaJesu kodwa besikuvula amehlo nje ukuthi ikhona iyaphila futhi ayinamngcele futhi ayihloniphi umuntu ayihloniphi isibongo ayihloniphi isonto kodwa isabe igama elilodwa igama likaJesu ingakho lapha emathuneni siyakwazi ukuthi ungubani which means masikwazi uku-identify naye identify ukuthi sithunywe ubani imishini yethu ikuphi uNkulunkulu ke anibusise please like and then share this page uNkulunkulu yokubusisa kodwa mhla ka1 ungaphutha kobe konakela kakhulu it's interest free kungenwa mahala sise Durban station ngaphakathi eduze kwama office kaSasa ngomhla ka1 kanti ke ukukhonza sobe siyixoxa le but le nkonzo is important. Shalom. Amen.